Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi. Isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalula lwezibhekane zonihambela le kude phezulu. Do join. Uhlale emgwaqweni for 2 years after uxoshwa ugogo wabaleka nase-shelter. Uma ngabe ususemgwaqweni kusho ukuthi wayeka isikole ke manje nezimpahla zakho uzishiyele emuva la kuleya shelter leya obalekile kuyona. Emgwaqweni kusho ukuthi bungasenayo impahla zokugqoka. Yebo, bengingenazo nokugeza nje bekukancane. Boyiphilisa kanjani? Azwanga? Boyiphilisa kanjani njengoba ungenampahla yokugqoka ubalekile e-shelter wabaleka nogogo uxoshile kwakhe. Bowuphila kanjani? Bengiphila, kuyaphileka emgaqweni noma ungangagezi longisho ubhema. Ngoba ngibile kubamba ukuluma. Ngibele ukuthi wena ugezi. Imali yenza kanjani? Imali yenza kanjani ukuthola into yokudla? Ukudla mengikade ngicala ukufika bebengitshela ukuthi kuphantwa kanjani. Tshela ukuthi baphanta ngontshontsha, baphanta ngokudayisa ama-drugs ukuze babheme bahamba bayophanda. So nami phela apha ngiyajwayela ukuthi kumele ngibheme mani mengiphathwa ikhanda noma ngiba ne-stress kumele ngibheme vele. So bebengibhemisa. Bahambe-ke kungawukuthi-ke ngoba mina bengisaba ukuyophanda, ngisaba ukuthi mina ngokuthi ngiyaphanda bavele bangishaya bangibulala. So iy'nhlanhla zabantu ayifani. So ngabatshela no, ngamane ngenze noma yini for bona labo abangiphandela ukudla, bangiphandela into yokubhema. Ngiqonda ukuthi bengilala nabo ngikhokha ngalokho. Okay. Kwaqhubeka kwenzeka kanjalo kwaze kwaba isikhathi esingakanani? Yo, kwachubeka nje isikhathi kakhulu ngoba khona le day la bengibhemise khona nje into ekade ngingayazi ukuthi ngani leya nto leya. So bangibhemisa kanti ngizovele ngilale like lale lapha ngiphuma igazi ngamakhala ngiphelelwa amandla ngisazi isikhathi sika. And kwangawukuthi-ke manje noma isingidragile lento ngiphelile ngingakhona ukuzwa ukuthi ubani wenzani yabo. So kunamanye amantombazane bekade efike ezobhema la sihlala khona ngoba indawo yethu enkulu. So kwasho ukuthi bayabona ukuthi laba bonke labantu esihleli nabo la emgaqweni imosi yabo bevele nje balale nami ngoba ngase ngikhululiwe. So kwawukuthi-ke bathi bayazikhokhela nabo. Kwahamba la ngithe sengisinda khona sengi-right ngibuka amanye amantombazane wona lawa kade ebuka ukuthi kwenzakalani bangibize bangitshela ukuthi no ayizosiza lento ukuthi wena uthi bayaphanda laba and wena uphinde ukhokhe ngokuthi ulala nabo. Ungayeka phanda lapha. Ngathi mina ngiphanda bathi baphanda okay. Sihambeni-ke bangitshela ukuthi ngihambe nabo bona indlela abaphanda ngayo ukudayisa ngomzimba. Bangitshela ukuthi sizokukhomba ukuthi wenza iziphi izinto okumele uzenze nani. Mase-ke saphila kanjalo-ke nabo sahamba saya eMasukwana besifika eMasukwana. Ngangempela bangikhombe ngiyabafica baningi abantu besifazane nalabo ehlala nabo emgaqweni bakhona lapha. So nabo bazophanta imali. So nangempela-ke bangifundisa ukuthi lana siyama kufika abantu umuntu ngemoto ufika azikhethele yena umuntu amfunayo. Wena awuye emntwini uye ofika azozikhethela sibaningi ukuthi ufuna abantu. Nangempela-ke kwahamba labantu lawo besigeza-ke e-NYDA sihambeni siyogeza-ke bona sebejwayela ama-NGO lawa aphakelanayo ukudla. Kana into zokugeza. So nangempela sihambe siyogeza yabo nje busy siyageza siyakhona siyageza basinika iy'mpahla zokushintsha uwashe lokho kade ukugcokile ukubeke uzokushintsha ngakho kusasa kanjalo. Yahamba mina ngumuntu othanda ukucula. So nje bebesilethela ukudla yabo ngivele ngiyicwilele ngiziculele nje nabanye bangijoyina abathanda ukucula. So bezwe indlela engilida ngayo mase bayabuza labo mama labo basiphakela i-NGO
yaka Lifeline babuza ukuthi how ufunani wena la emgaqweni. Ngiqale ngibachazele udaba lami bangibuza ukuthi isikole sicedile na ngibatshela ukuthi cha. Okay base bebuza ukuthi yini into engiyifunayo. Ngabatshela mina ngathi into engiyifisayo ukuthi ngibuyele esikolweni ngithole indawo e-right yokuhlala. Ngempela-ke bangithathe bangihambise e-shelter. Base bangibuza nokuthi ngeke ngeqedi lapha e-shelter ngabatshela cha. The reason why bebuza lokho is because of most yamaphara ayeqa e-shelter. Yes, especially mase usuke wajwayela ukubhema kakhulu. So bayeqa vele. Washo ukuthi mina angisiye umuntu ovele wogwayi ngingene because of bengiphoqwa isimo. Kwawukuthi ke ngempela bayangisiza kanjalo ngoba So ususuke emgwaqweni manje mawusuke emgwaqweni soneminyaka emingakhi busona 18 ngaleso sikhathi? Bengina 17. 17. So yongena ke manje e-shelter enye. E-shelter wahlala isikhathi esingakanani kwenzakalani ngesikhathi use-shelter? Ngahlala nje ngihlala ngina 17 1 year. Ngoba kule shelter lekade ngikuyo bathi masuna 18 uyaphuma. Yes. So kwawukuthi vele ngihlala 1 year lowo and nakhona bese ngifunda njoba kade bengithathe bangifaka e-shelter. I-shelter bathi bebekufaka khona bakuyise esikolweni. Bathi akukho umuntu ozohlala la sonke asambe siyofunda. So kunesikole esisebenzisana ne-shelter yethu. Yebo. Kunesikole esisebenzisana ne-shelter yethu. So manje bebekubona ukuthi ukhulile. Bayakuthatha bekufake kwi-higher grade bafuna ukukubona ukuthi uhlakaniphile na. If ungahlaniphanga bayakwehlisa bakubuyisela from ekuqaleni uyoqala kabusha. So mina ngaba nelakho ukuthi uprincipal wathi methi engizwe ukuthi mina ngithi ngifuna ukuyela esikoleni and wasengitshela ukuthi uzocela ukuthi bangifake grade 8 ngamtshela ngathi hayibo grade 8 sengimdala so angeke ngikhone ngamane ngihlale phansi. Ngobani i-reason yami ngisho njalo iy'ngane esikoleni ziyathukana ziyahlekisa ngawe uma ungena u-grade 8 let's say nje kade sengina 17 ngingena grade 8 bayahlekana abantwana la ngaphansi bavele benza i-bullying ngawe. So uprincipal-ke wangizwela ngoba bekuprincipal wentombazane kwawukuthi-ke vele bayangifaka grade 10 mara bathi if ngidlala bazongibuyisela emuva. Okay ngazama-ke nami ukufunda ngoba e-shelter besinama-tutor aphesheya. Volunteer e-shelter basifundise njalo basendise ama-homework and stuff. Bangifaka ngempela hayi ngaphusha nami ka-grade 10 ngilwela ukuthi nami ngibe right. So ngathi-ke mase kuzophela unyaka sekuzophela sekuDisemba iqale phela indaba u-social worker angibize akhulume nami asethi uphi u-social worker wakho wangempela ngimtshela ukuthi ukhona. Athi ubani igama ngilisho igama nesibongo mase-ke uyamfonela lapha e-ofisini acela ukwenza i-appointment naye ukuthi afike ngokuthi befuna ukungilungiselela indaba ukuthi mengihamba ngizoyaphi. U-social worker wami nangempela the day-ke ithuba lela eliplanile ukuthi uza ngalo wafika bangibiza bambuza about me ukuthi kwenzakalani. So yena u-social worker nje into engingayithandanga ngaye into enza ukuthi vele singazwani. Wathi nje ku-social worker lo wase-shelter mina ngibatshelile na abantu besilisa engilala naye ukuthi I'm HIV positive. I'm like kanjani? So ngazibuza ukuthi ukushiswa yini konke lokho why kuzomela akhulume kanjalo kimi. Ngangamthatha serious ngavela ngamtshela ukuthi ngicela ngingeke phansi. Sithe sasho njalo kanti uzovela ambuza social worker lo muntu ukuthi uphi umndeni wakhe. Asho social khona umndeni wakhe. Waseshoka ukuthi u-social worker lo waseshelter into azoyenza sicela ukuthi umthathe uhambe uyomkhomba kubo asazi na ukuthi azi ukuthi mephuma la e-shelter ekulisa ekhaya kubo. Nangempela before sihambe bafonela abantu basekhaya-ke u-social worker nguye okade bazi abantu basekhaya u-social worker wami wangempela.
So ngathi uke wawu-create umndeni wami waze wawuthola. So the day-ke sizoya lapho waqala wafona ekhaya ukuthi siyeza, wabatshela ukuthi ulethe mina usisi wami omncane nani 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 ngoba wayekhuluma nobhuti wami. So hamba siyafika vele sebebizene bawumndeni. Ekhaya lami kuno-anti, kunomalume, mase kwanobhuti wami nosisi wami. U-anti u-last born ozalwa kanye nomamami nomalume lo. Umamami nguye i-first born. So ngifika vele sebehleli as ifamily singeneni sajabulelana nje nabobhuti bami yabo, ngibona ukuthi no i-reaction ka-anti ayikho right. So you're meeting your family now for the very first time since ekuqaleni usitshele ukuthi uma wakho washona eteta wena. Yes. Okay, qhubeka. So kwawukuthi-ke manje angazi noma bathutha ukuthi bebetshela ukuthi angiphili or kwenzakalani ngoba phela nomamami bebengazi nokuthi useshonile. Bathola the day nami ngifika. Ekuqaleni ngeke ngabuza ukuthi umakama wakho uphi? Umficile umakama wakho ugogo wakho okuthi ugogo wakho ozala umama wakho uphi? Sashona, sibona. Wafike seshonile? Yeah. Waye aware ukuthi uma wakho ngesikhathi emxosha wazala wena? Ngathi babengekho aware, bathole yonke information le enye sivela lapha no social worker, nokuthi-ke sinomakhelwane okade ewumngani kamama kade ganga naye le koPitoli nako. So yena usaphila namanje, nguye okhuluma zonke izinto ukuthi umama ungithole kanjani. Okay. Banaye beyoganga bothi bedayisa. Sure. Hayi kulungile qhubeka sisi. So-ke manje mawufika lapha kulomndeni wakho uyaqala ukubona lo mndeni wakho so una 18 ufika ubhuti wakho ufika kunobhuti wakho nosisi wakho kanye no-anti wakho. Wakhona ukuhlala nabo? Mina angazi akazange nje angi-welcome kahle u-anti, but ubhuti wami nosisi wami bangi-welcome phela ngoba ngigazi labo, abana-choice bona. Okay. U-anti nje akazange angi-welcome, wavele nje wangishaya ngehlela ibi, wathi mina nginamadimoni angifunda iBhayibheli, ngamtshela ukuthi ngeke ngikwenze lokho. Yes, welcome nje ukubona uthi unamadimoni. Yebo, ngitshela ukuthi ngeke ngikwenze lokho. So kwawukuthi-ke vele nami-ke ngabona vele, and u-social worker before wayeshilo ukuthi umuzi wasekhaya udaka, uyazi ukuthi ngeke ngihlale. Ngangingabhekile-ke lokho, but nje the way u-anti angi-welcome ngakhona ngiyithandanga ngoba namanje total asizwani. Yena ngokwakhe ufisa ukungibona engazuthi ngiyiphara ngoba uke wangidlisa upoison nje ethi uyangibulala, engibela umuntu egcekeni wahluleka. Now moso usuka-ke lapha ekhaya kini wanga welcomeka kahle u-anti awuhlalanga nabo angithi? Ugcina ungahlalanga nabo. Waphelela lapha emveni kwalokho? Nanoma the day sihambe no-social worker siyobona ekhaya, but kuwukuthi mina mase ngiphume eshatha sengiyadecide ukuthi ngiyekhaya or. Oh, babeyokubonisela ukuthi udecide ukuthi uye ekhaya noma ugcwala istrato. Yes. And then wangakwazi ukuhlala nabo kwase kwenzakalani? Mina phela ngithe sengihlanganisa u-18 bathi uye ekhaya kini, mina u-social worker wami esefikile ngamtshela ukuthi ngicela ujike shem ngeke ngihambe nawe. The way u-social worker angiyethanga khona, you can't judge me ukuthi mina ngiyabatshela nabantu besilisa ukuthi ngi-HIV positive. Wazi ngakwenzakalela, ngizikhethelanga i-rape. And ngakhona akusimo othelela abantu, mina bengingaguli, ngigule the day kule case ye-5 days. So yena ungibuzela ukuthi laba abanye engilala nabo ngiyayibo. So since lapho nje angizange ngisamuzwa. Ngamtshela ngathi mina ngicela ajike shem ngoba angiyilapho. So ngase-ke ngithatha iy'mpahla zami eshetha sengihlanganisa u-18 ngaziphumela, behlala eduze nebridge le. Waphindela estrateni?
Yebo, thatha iy'mpahla zami mina ngabona omunye umama ohlala phansi kwe-bridge, ngayozikhulumisa naye ngamtshela ngathi nje, ngicela ukuzobeka iy'mpahla la, ngisay'landa la ngizilanda khona, ngicela ungigadele sizokhuluma masibuyela. Ngempela ngaze ngay'ceda iy'mpahla zami ngabuyela kuye, ngamtshela ukuthi kwenzakalani and ngizocela ukuthi angigadele iy'mpahla zami mina ngizozamela yena ukudla. Okay. Now ubuyele estrateni. Mawubuyele estrateni I'm assuming ukuthi ngoba vele impilo yasestrateni ubusuyijwayele uke wahlala khona before, uqhubeke nokuphanda ngendlela enijwayele ukuphanda ngayo emgwaqweni ukuthi menihlala emgwaqweni niyantshontsha, nithengisa ngomzimba. Kwaze wafika isikhathi la wahlangana khona nomuntu owakuthembisa ukuthi uyakusiza uyakususa estrateni. Ngicela uchazele ababukelisisi ukuthi kwenzakalani mosohlangane nalomuntu, umchaze naye ukuthi lo muntu wahlangana naye umuntu kanjani nobuzwe bakhe nayo yonke into. Yebo. Okay, ngathi ngibuyele kanjalo emgaqweni ngicele lo mama ukuthi ngicela ukuthi angigadele iy'mpahla mina ngiphantele yena ngoba wayenomntwana engakhona umnyakazi. Ubephiwa abantu ukudla. So ngase ngithi mina ngizophanda yena agadele mina. Ngabuyela back to square one eDayiseni. Kanti benginenamba yomunye uthisha, ngase ngithenga ibhobhotwana ngamfonela ukuthi hey, ya kanti ngizothi ngisathi ngifuna ukukhuluma naye ngezinye into. Wase ngitshela ukuthi ngiphasile u-grade 10 wami, phasela u-grade 11. So ngase-ke ngijabulela-ke lokho-ke. Mase ngase ngichubeka phezu kwalento yokuthi ngiyela back to square one, ngiyozidayisela, ngizama ukuthola imali, ngikhona ukuthi ngibuyele esikolweni. So mangifika lapho kuba ukuthi-ke hhayi phela manje angisafani nasekucaleni. Ngi-clean and senginey'mpahla engizinikwe. So ngempela nami ngizame-ke ukwenza njalo, ngithola ama-customer. Ngathola mhlawumbe ama-customer 6 or 7. So ngibhizi la ngiwathengisela. Kwahamba sithe sisaba emlilweni ku-late. Ngivamise ukuba sime lapho. Mesime lapho avela aqhamuke imoto. Miqhamuka imoto kumele aphume umuntu azosizungeza asirawunde, a-check umuntu amthandayo namfunayo. So mesirawunda lo baba lo angibone mina. Senza sihambe siye emoto. Masifika emoto, mina ngithi sizongikhokhela mali. Yeah. So kwawukuthi-ke manje indaba yalokho lo baba lo avela ngokuthi ufunani kanti. So mengimtshela ukuthi ngizokhanda imali ngoba ngifuna ukubuyela esikoleni ngithole indlu yokurenta, ngithole i-uniform. Asethi kimi uyacela ukuthi ngihambe ngiyobheka indlu. Yena uzongikhokhela naye imali. Ngithe ngisakhuluma naye ngithi mina yibo ngigibele ngani yabo nginayo imali phela. Le kade nginayo encane bengiyigcinile. So lo muntu lo ngithi ngimbone ukuthi uqinisile aqala ngiphe u-2.5. Asethi ngithi hamba la emgaqweni angisafuni ukukubona la because ngincane. Ngithi mina okay. Avela ngibholthele ngithi njani ngcono ngizohamba kusasekuseni ngihambe ngiyobheka. La ngempela ngigibele ekuseni ngihambe ngiyobheka indlu, ngihambe ngibuze etekisini ukuthi azikho yini iy'ndawo ngakule ndawo ekade ngiya kuyo eSinathini. So omunye umama angihlebezela athi khona indawo uzongikhapha ayongikhomba. Phela sidilike nalo mama siyithole indlu ibu-400 ukuyirenta. Okay. Ibingesha ingenalutho sengifike nento zami. So ngibuyele e-town, lo baba lo wayenginike inamba yakhe. Mase ngiyacala-ke mina ngiyamfonela ngimtshela ukuthi i-room ngiyitholile but anginasipantshi sokulala, anginazinto.
sengifuna i-uniform ngidinga ukuyolanda i-report lami ukuze ngihambe ngiyofuna isikolo nala esengizohlala ngakhona la ngizoqala khona impilo entsha. Nangempela kube njalo-ke avele eze futhi aphinde anginike 3.5 athi-ke kuleyo mali leyo ngicela uthenge i-single bed, uthenge amabhodo, uthenge isitofu, i-2 plate. So kwawukuthi-ke vele-ke ngase ngithenga ne-uniform-ke, ngase-ke ngithenga ne-school bag, ngathenga izicathulo zesikole, ngabuyela endlini yami. Ngase ngikhuluma nalo mama lo wayengisizile ngendawo ukuthi manje ngifuna ukuyobhalisa, kwenzakala kanjani ukuthi ngikhona ukungena without umzali. Umama lo afonele uthisha omkhulu. Mefonela uthisha omkhulu amchazele ngesimo sami, uthisha omkhulu angabi nankinga nokuthi uyangithatha. Lo mama usemchazele and ngashola kanjalo isikhathini bathi ngifike sengiphethe incwadi ngize kuyithisha omkhulu uzohamba yongifaka yena eklasini. Nangempela wahamba yongifaka yena eklasini. Bese ngiyokwenza grade 11 ngaqala-ke ngithi ngizofunda-ke. So ubaba lo aloku angifonela lo ngiphi imali. Aloku angiphi imali nje mengifonela uyangifonela afuna imali, akafune nje kungithinta. Lutho uyangipha nje. So mina ngijabulela ukuthi hawu like ngavele kuvela umuntu nje athi uyakusiza. Angaqeda angafuneli. Kanti futhi nakhona indlela engithuse ngakhona uze lapha la sidayisa khona. So ezinye izinto nje kade ngizibuza zona ukuthi kanti kwenzakala kanjani, yabo ngizijabulela ngithi mina nginenhlanhla nginelakhi nani. So ngiyabhizi ngiyafunda ngala ngihlala endlini ngoba ubengasafuni wathi angaphinda wathi akasafuni ukuphinda angibone lapha ngoba yena uzongisapota angifundi isikole. So kuhamba uyangifonela athi nje mina ngikuthole over the phone, mina ngifuna ukukubona over the phone, ngifuna ukukubona nge-video call ukuthi ngempela wena usendlini na. Tshele mina ngithi hayi banginafoni nginebhobhotwana. Asethi ucela ngigibele ngize town. Mase ngifikile town ngimlinde lapha ngoba wayebeke indawo esizohlangana kuyo. So nangempela ngimlinde kuleyo ndawo until naze afike-ke. Mefika angithathe ngemoto siyahamba siya egame. So masiya lapha egame kunogame okuChapel ePietermaritzburg. Nothi Chapel esihlahleni. So mesingena lapho engazi esihlahleni sithenge-ke singene egame lo lapho. Masingena siye ngaphakathi. Mase sifika mina ngilento ukuthi ngifuna ifoni e-cheap ngoba ngithi ngiyamuzwela the way asengiphe ngakhona imali. Lo baba lo athi no yena ngingawari ngingakhathazeki. Angithathe any phone. Avele yena athi uthanda isoni. Yabo ngigcina nami sengiyithatha phela mina bengingawazi amafoni. Yabo ukuthi sile bengingakaze ngiphathe ifoni esile. So bengizoqala. So ngingayazi ngaleyo soni ngenxa ukuthi yena ubethu uyayithanda nami ngagcina ngithatha-ke wayikhokhela wagcina sengithathela ne-laptop ethi yokufunda ngenza ama-assignment. Okay. Wangithathela ifoni ne-laptop. Wasethi i-laptop eyokwenza ama-assignment, ifoni eyokuthi mefona akhona ukungibona nge-video call ukuthi ngisendlini na, ngiqinisile na, angiyanga na kudayi. Anithandani? Lo baba ukufica estrateni uyini lo baba? Umlungu, India, umZulu? Abantu bokuhamba ama-foreigner. Okay. So anithandani? Uthe uyakusiza nje. Ukusize kwaze kwaphelelaphi? Oh okay, indaba yami naye iphele ngokuthini? Kuthe mase sekuzophela unyaka. Sekumele sibhalele ama-final. Sekusondela bo-November, so angifonele angibize ngobaby. Seyaqala manje ngizitshela ukuthi hayi mani. Yabo? Athi ucela ukungibona sihlangane e-town mengiphuma esikolweni. Kwayilokho-ke. Ngahamba kuye kuyi-Friday. So asethi ngiphathe izimpahla zokuchange
ngibuya kusasa. Mm. So nangempela mina ngibe nalento ukuthi no, lo muntu kade ngiphi imali Ucomfortable ngizomnika. phela futhi umuntu obekade kusiza lo all along. So mangabe simvakashele nawe nale nto yokuthi you are safe. Yebo, kunjalo. Mawufika So kuyena kwenzakalani? angizwani? Mawufika kuyena kwenzakalani? Hayi, ufike angithathe la asho khona i-spot la athe ngime khona. Nangempela mephuma emsebenzini sihambe-ke, angikwazi nomsebenzi wakhe. So sihambe ngoba akafuni ngibize ngala asebenza ngakhona, ungitshela ukuthi asihlanganephi. Yes. So nangempela afike la ngime khona, anginike imali athi angithenge ukudla kwami kuphela ngoba yena udla labo fishi babo. So ngithenga kwami ukudla sihambe siye endlini. Lo muntu uhlalaphi? Uhlala e-Ashburton. Sihambe, mesihamba naye siyangena kube right, and akukho kungisolisayo mengihamba naye ukuthi there is something wrong or there is something ezokwenzeka. So mafika kwakhe igate uyayivula i-remote, singene kuvaleke kanjalo size siyongena egarage. Singene ngaphakathi endlini. Masingena ngaphakathi endlini aceda athi angihambe ngiyogeza qala before sihambe-ke. The time ngigeza naye angijoyine sigeze sowu-2, siphume sihambe siyohlala edining ngoba sibhinca amathawula amhlophe siyoyihlalela. Athi ngingaqoki nangempela sihlale naye sidle, nami naye udlo kwakhe nami ngidlo kwami. Mase siceda athi asambe siyolala. Ngithi naye okay, sihambe naye. Masifika indlu yakhona indlu kaNokusho. Indlu nje enhle yo. Indlu yomuntu onemali nje, ubona imali mawungena kule ndlu. Okay. Ubona ngazuthi uphezulu. Sifike ekamereni lakhe, hayibo nekamera lakhe. Siyabuya la. Masingena sihlala embhedeni, kube mnandi umbhede wakhe nje umhlophe wonke. Sihlala embhedeni singene kwi-cover. Singene sihlale sowu-2, yena abe busy nefoni, mina ngingabi busy nefoni ngoba ngihlonipha yena. Seseceda ngibeke phansi ifoni, aqala ngibambe angiqabule. Okay, mengiqabula ngizitshele vele engqondweni yami ukuthi no, ngizomnika. Noma ngisaba kodwa ngizomnika. Kuqatshule isikhathi eside. Ngimangale mara ukuthi kwenzakalani, akasacedi na, yabo? Sekusuka lapho avele mina bengilele ngaka-left yena ulele ngaka-right. So yena sibheke phezulu sowu-2, yena ubese vele sephenduke phezu kwami. So avele angivule umlenze lo ongaka-right awudonse ngakuye. Mase athathe lo wakhe wangaka-right aphushe lo ongaka-left. Lo waka-right awuphakamise ukuze akhona ukufaka unyawo lakhe la ngaphansi kwami. So seflektise kanjalo adonse ikhava enzansi. Kube ngazuthi uyashiselwa and phela yena mude kunami mina ngimfishane. So ukuthi mhlawumbe uyashiselwa yabo, ungenisa amakhaza ngazo. So ngithe kusanjalo esavulile ngisho phela mina uvulela ukuthi mhlawumbe azogibela ukwenzakalani phela ngisa-understand. Ngingambuzi ngoba vele sengiyasaba. Kusanjalo after sephakamisa ingubo la ikhava le ayiphakamisile, ngiyezwa mani kushaya umoya la ngaphansi. Ngithe wavele wangibamba kakhulu, wangicabula isikhathi, wangibamba like ukuthi ngingakhoni. Izandla zakhe zagijima phezu kwami ukuthi angizonyakaza, angizokwenza lutho. Wangikresela indaba ukuthi kanti ngizothi kusanjalo yena uyavula ngalo lunye uyadonsa ukuthi kuna-something engenayo. Kanti sengiyezwa emathangeni mani ukuthi kunento ehambayo ebicilikayo ethi uyabona, kanti inyoka ungilalisa nayo. So mina angisazikhumbula ukuthi kwenzakalani emva kwalokho ngoba ngiyezwa mani ukuthi inyoka nanoma ifike uyezwa, yabo. So ngavele nje ngashocked ngoba ngazuthi ngiyafreeza ngoba wayesengiqinisile ngingakhona ukujikisa imizimba ngiyakazi. So ngakholapsa njalo-ke. So ukukholapsa kwami angisazikhumbula kwenzakalani. Wathola ubani manje, wasinda kanjani, kwenzakalani emva kwalokho?
Wathi mayeceda kwenza lento yakhe ayenzile kimi wangilahla esigangeni ngingagqokanga. Awusaboni wabeka- awusaboni emehlweni awazi ukuthi kwenzakaleni kusho ukuthi wakuqukula nje kanjalo wakulahla esigangeni. Mina ngase ngikholapsile. Angingezwa ngingazi nokuthi kwenzakalani. Wangilahla ngisanjalo. Yes. So angimbonanga nokuthi into yanini ayenzile leyo nakhona ungilahla esigangeni la kubhizi ngakhona edlula khona izimoto. Kusho ukuthi wenze ngazi ukuthi ufuna ukukusiza nje kanti ukuklinela ukusebenzisela ukungcola kwakhe. Yebo. So kanti ngizosizwa abantu abadlula ngezimoto. Bayabona phela kunomuntu onqunu la ubekwe ekutshanini. So bami ukuphuma bazame phela nabo banginceda bebesho-ke bazama ukufonela nama-ambulance namaphoyisa afike-ke. Shuthi ngokwaba betshela ukuthi ngiyisidumbu. So manje befonela ama-ambulance namaphoyisa nani ba-check-a. Mina ukuphaphama kwami ngaphaphama ngisesibhedlela ngingazi ukuthi kwenzakaleni. Nginaloya bhuti kuphela ngezwe ukuthi kwenzakaleni ngilaliswa nenyoka. After lapha ngisakhuluma. So base benginceda kanjalo kamanesi nabodokotela bese ngiphila ngepayipi lomchamo. Ngoba bengingekho